Silo generation, bazalwane. Haleluya. Ukulalela kwasuka ngisho uJona ethunywe uNkulunkulu. Simthola uJona ebalekela uNkulunkulu esuka ebusweni baNkulunkulu. Angazi umbaleka kanjani uNkulunkulu obuwumoya. Umbalekela kanjani? Uthi uNkulunkulu, hamba Jona, ngikuthulumela eNinive. Amen. Hamba uyothi iNinive selone kakhulu. Usho ukuthi ngizolibhubhisa iNinive. UJona uthi angeke ngiye eNinive ngoba ngiyakwazi wena Nkulunkulu ukuthi uNinive angeke likhale likuzwe ukukhala kwakho, uzoshintsha bese ngoba umuntu omubi eNinive, sengithe mina uzobabulala. Usekuthi ngcono ngihambe ngeThalashishi. Amen. Ukungalaleli kona lokho. Amen. Waduka kanjalo uJona ethunyiwe. Amen bazalwane. Wasuka waya kwenye indawo. Haleluya. Bazalwane, oJona bakhona khona la. Ngoba uNkulunkulu kuthiwa wathumela izivunguvungu, amen, elwandle, amen. Wathumela isivunguvungu somoya, amen bazalwane. Haleluya. OJona phela enkonzweni sibabona ngokuthi bazalwane basifika la, mayifika uJona kusuke isiphithiphithi enkonzweni. Sekhona uJona. Sisuka isiphithiphithi kubanjwane ngamakhanda kuqubuzwana, amen. Usekhona uzele nje ukuzowona, amen. Haleluya. Inkinga yethu sihamba nabantu esingababuzanga noma simbuze ubani wakuphi, ufunani, ubani uyaphi. Amen. Sibathatha sibafake la oJohn. Sibagugushele. Amen. Baze banethezeke. Sithi sisonke kanti asikho ndawonye. Ahlale uJohn kanti uyazi uzomosha. Azakhuluphale. One. Ngoba noJohn wafika wona waseyahamba wayolala emkhunjini. Amen. Basale bebuzana bodamatilo sathi konke kwenzakalani la, ulele uJohn. Hey, bakhona uJohn khona khona la ebandleni. SinoJohn abazalwane. Sithi sindawonye sisonke. Amen. Mayefika uJohn angashayana ngamakhanda. Amen. Ahlebe lo. Athi lona uthe lona akakusabi. Uthe wena unjani njani njani. Ninqubuza bese malapha ya anibukele senishayana. Amen. Bakhona uJohn abazalwane. UJohn umbona ngokuthi makuthiwa kuyiwa le enkonzweni athi nakuyiwa le. Athi angiyi lapho mina ngiyale. UJohn ke loyo. Kuthiwa makuthiwa imvuselelo athi imvuselelo yani? Kade ziba khona iy'mvuselelo. Kuthiwa makuthiwa i-meeting, uJohn angayi e-meeting. Amen. Kuthiwa i-meeting angayi uJohn e-meeting athi angiyi lapho.